Hayi angifuni umuntu ozongisuwela. Hayibo. Angifuni umuntu ozongisuwela yeki. Angifuni umuntu ozodakwa. Angifuni umuntu ozongidakelwa mina, uma ngiyakwazi ukuyidakelwa. Yabona mina angidingi utshwala zengidakwe. Angidingi ukuthi ngiphuze utshwala zengisuwela umuntu. Ngoba ngisukelana kodwa wangisukela kuzongithola. Ukuthi uNdlunkulu kwasho bacima, mina ngihlangana nginendaba. Anibona ngiyaxolisa nje, nami ngiyafonelwa nje. Ngiyatshela ukuthi hayibo phuthuma ngiyabuza ukwenze njani. Ya ngizophendula ke le lo Ndlunkulu wenu ke lo opostile ngala. Wachaza ke nje ukunya. Wachaza ke. Achaza into angayazi angahlangani futhi naye. Futhi angazi hayi yazi kade ngagcina ukuyenza lento. So lokho ngashada nje ngenza lento le. Because I'm too busy. I've got a family and 3 kids. So nje angifuni umuntu azongidakelwa. I'm too busy. Then nginomsebenzi engiwenzayo wedlozi. Angifuni ukuthi une title la kusho ukuthi fanele usijwayele kambi thina singabona abantu abasema title. Asijoyine nje kabi mina ke ngiwangijoyile kabi mina. Angifuni nje umuntu azongijwayela kambi. Asiqalelana ke ukuthi ngipost under status sakho khulunywa ngoNdlunkulu kwakusuwelephi. I think everybody knows because I did a live regarding istokfela sasidlala so 10,000. Asasidlala kanye nomunye umama owezibiza ngoNdlunkulu wakangubani. Only to find out she was lying akayena uNdlunkulu. Yes, and I did comment because ngangifuna ukukhuluma indaba ka 10,000 wami awukweletwa from istokfela. So usuzofaka indaba kaYoli manje. Ngicela manje uhambe uyobuza uYoli ukuthi ubani ohamba umbakashele esibhedlela. Mina wangidakelwa, mina wangibona mina ngiyalapha. Kwakwenze njani? Kwakulo singaki mhla kabani? Waye uzongidakela uzothi mina ngahamba ngesibhedlela ngafika ngasho ukuthi ingane isesibhedlela. Ngizona ngawo ukuthi ekwi-public. Angikwazi lokho mina. Angazi futhi mina ngeke esibhedlela koyibona ingane. To talk iqiniso angiyazi nokuyazi ingane ngalawa wami amehlo ingane kaYoli. Waye uzodakwa kuma status uzongikhulumela ukunya. Hayibo weNdlunkulu waba lo Ndlunkulu lo hleze esho uNdlunkulu wakaba mina wangidakelwa mina. Ngicela manje babuze kaGumbu ukuthi sengengayini mina koyibona yona ingane kaYoli ngiyayazi. Waye uzongifaka ekukhulumeni engahlangani nakho. Why? Mina ngangikephi? Awumbuze naye mhlawumbe uzofakaza angibuza ngangayini esibhedlela ngombona. Yimina enengaphosta lesasithombe sesibhedlela. Mina wangidakelwa mina. Hayi makuthi uNdlunkulu wazuzongihlawulisa ke. Khona uzongitshela ungisukela ngapi? Ngihlawulise njengamanje. Mina ngifuna ukuthi angidakelwe mina. Uzwenza uqala you block your account. Ujika futhi uzohleba ngathi. Ucabanga mina ngizobona abazongitshela abantu. Bangirekhodelile ukhuluma ngami ungijwayela. Ungijwayeza ungiyoba. Ukuthi uNdlunkulu mina uNdlunkulu kaba awuyenDlunkulu wami mina. Onke lo shit okhulumayo nalamakaka awakhulumayo mina ungakhulumi kumina mina. Phinde nje mina ungisanganele ufaka igama lami. Kufanele ube public eqala mafuna ukukhulumana. Bese uze kumina ngqo. Na eyami number i-public up 0814338141. Ubuzo ngibuza ukuthi ngenziswa yini ukuthi nokuthi ungangiqhangi uzohamba uyongihleba ngale wenze ama Insta stories la abheda yadakiwa muncu anama facts angekho ongaverifyanga. Angiyazi ingane kaYoli mina musungiqambela amanga. Angiyazi ngangekho la yesikho emshadweni engekho nokuba khona. Yayikubo. Amasimba manje lo ngikhulumela wona la. Mina engajwayelani ngambi. Ayingajwayelani ngabe ngifonele njengamanje futhi monenkinga. Uthumela induna na yonke ihlobo. Akhala azoke ngitshela ukuthi uNdlunkulu onjani onganasimilo. Ohambe esukela abantu ohambe ilanda ngamagama abantu. Awunaso sizohamba usigadile. Awunayo community ofana ngoba ubhekana nayo. Mina ngibhekane nabantu besifazane. Ngibhizi anginaso isikhathi. Awunayo community wena mhlawumbe uyinaka nezintombi namatshitshi ngoba uyawayala. Ubhizi ukhuluma ngegama labanye abafazi ngumfazi mina. Ngiyaqobo qoweni mina no14 ophelele mina. Ngeke uzungitshele mina lento ongitshela yona. Ukuthi uNdlunkulu ukuthi ufanele ukukhulume ngathi. Nami ngumfazi emzini wami, nami nguNdlunkulu la eKabhengu. Akwazi ukuthi ungazokhuluma ngamasimbi ungiqambela amanga. Ngiyanyisa manje.
ngifuna ukuyifaka lesithombe lesiphi nasi nanga ngimazi mina cala nangu mina ngikhuluma ngoNdlunkulu lo untombazana lo ezibiza ngoNdlunkulu oyidlala nathi stockfile owenkwenta u10,000 wawukhokha futhi kanzima sengafanele ngisho umyeni wakhe wawukhokha wena ke uqhamuka phela uzongidakelwa wena unginikeza uba ungijwayeza uba umfazi ukhuluma ngomunye umfazi awunamabela awunangane uzele lapho ungabe uhleli unake izingane uzonakana nami uzongisukela hayiye ngingaphindi ungijwayele kambi mina ningitshelele yena uqala wa block profile mina nginayi profile eblock qala block profile wazo create story wazokhuluma namasimba wakhuluma ku status sakhe ungangisukeli mina ungangisukeli nje angifunde sijwayelane kambi angikuphe ibhedlela uqamba manga uzuyaposta futhi ngibanga screenshotele bangenzele ne-screen recording ngifuna ukuyipost ningitshele ngifuna nomunye umuntu ozofakaza angikuphi mina ebhedlela lamasimba wakhulumayo la nangu ngimpostile nangu angimazi igama lakhe mingithi nje usisohloniphekile oyihloniphayo mina siyabathi noNdlunkulu thina sikhule nabo othahlabisa nabo yabazi bahloniphekile uzibeze bethi inkente ngeke ubeze beza ama live la babhizi abafazi abanjengawo babhizi kabi nje abambe ekhuluma amagama amanye abafazi ngoba abafazi bayagumbi laba abafakayo babhizi kabi hayibo ungijwayeza uba hayibo nginika uba aha azwanginyanyisa mhlawumbe befuna ukuduma ngami mhlawumbe angazi befuna ukutrenda mhlawumbe hayibo wazwami mncane ukhuluma ukunya cisho waphi yona lento hayi bengithi angicacise nje lapho phela bese qala eqamba amanga bengithi nje angiqale nje ngicacise nje lapho angifuni uku-accept umuntu I'm not in the mood I'm very busy either ways cisho waphi mina lento yena live ngami zala inkosi nami ngisanda ngizwa le ndaba leyo ukuthi lengane lezala inkosi and lo dade lo ngikhuluma ngaye she's one of the people abaphusha leyo agenda leyo ukuthi lengane le izalwa inkosi and I'm asking myself ukuthi kanti labantu abatsheqa ku Instagram abatshela indaba zabo ngokuba iroyalty yomgunyathi ngokuba uNdlunkulu abamafeki i-apply kobani kanti wayehlomekisa ingane ingane kuthiwa ibimula laphana imula ngembathi ingane into abantu abangakaze bayibone and she was the one obe unqa phambili ekutheni ayenze kanje abantu boze bambone nalo mndeni wakaGumbu uyozumbone njengoba wahamba wayobona ingane at a public hospital. We South Africans, we know how unfavorable conditions are ey'bhedlela zahulumeni. Wafika washuthi ingane yatrain sekuyaba ke sengezwa ngoba nathi indaba kube siyithola lethi inkosi yami akuve siyithola le ngifuna ukuxoxela indaba mina ngomunye udade engangimkhonzile nje engangimhlonipha nje futhi nje kakhulu owangisukela wakhomenta kwiposta mina ngipostile last year in March when we were invited to celebrate International Women's Day singondlunkulu wakhomenta kuleyo posta lezo ithombe lezo and she said shuthi uNdlunkulu ongekho la uyifake. Mina ke I'm someone who's very playful leyo nto ngeke ngize ngiyithathe ngishoke enhlizweni same time because she could have been joking. So I tried to assess isimo ukuthi singanjani and I said hayi bokusho bani futhi ngangisho nje ngiyihlekela and this lady I've been sana ehlanye nje ngakubona kahle ukuthi uyahlaya mhla uyibiza ngoNdlunkulu ungakangena esigcawini ungakangena nje sibayeni sasemzini waqala uyibiza ngoNdlunkulu la mana mina ngaqala ngashada kuqala before ngishintshe Instagram handle yami ngithi Mrs B sengishadile na ubona umshado wami ucugcwele angibedala nje ngashintsha nje ngemalobolo nje ngashintsha ngathi because angalazi isimo sakusasa sinjani ngisibonile ukuthi isimo sakusasa sinjani usibone ngawa ngithi
usakhona yini uking kodwa engaze ahlalela umfazi onamanga kanje woxova usiqede isizwe sendoda usihubhuza ngamanga njengoba hayi cha uyawasenga imithiyo ibo mina neyibhedlela hayi sengisandele ngisho ifamily yakho le video ayibayahleka hayi ngcolile.